Amen. Kwelishuka lakaJesu. Sibonga uNkulunkulu ngokuzalana. Okhuluma songs kanti. Yeah. Uma uhamba endleleni. Lele. Ngibele emotweni ngibela kuyona lakhuluma. Amen. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi sokudala abantu ungakadlulisho emhlabeni ukuthi uJesu ayisize impilo yabo. Ngoba kubuhlungu ukuthi ufike isikhathi sokudlula emhlabeni uJesu engekho. Amen. Sengibukele kaningi lento ukuthi iyinkinga noma ungabuka ngathi ayiyinkinga enkulu. Yeah. Ngoba kuyavela njalo ukuthi impilo yethu ayipheli la. Nabahlabeleli bazibaqangithula bathi ayipheleli la. Yeah. Amen. Kusho ukuthi ikhona ingane la ufuna uspende khona ukuthi enye impilo abanye after life. Amen. Siphila ngemali. Ngoba asikwazi ukuthi sithi singaphilisa enkosini ungazange uyivumile. Yes. Amen. Kusho ukuthi-ke impilo eqala la ngisahamba kanje ngisesenyameni. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele leyo team. Ngonkulunkulu nje nokuba phakathi kwenu siza kakhulu nje kodwa-ke uma ninoJesu ngoba kahle kahle ukusibeke lana ubukhona benkosi besinazo izinto ziningi sihlele empilweni zethu kwafika isikhathi la emkhona uJesu uyinkosi. Amen. Awuqala umsebenzi. Yeah. Uyena awangihlanganisa nami. Amen. Uma ngasena uJesu kusho ukuthi khona ezinye izinto eziningi izinto esikhona ngaphandle. Lezo zinto esizivela sabangizwe sisiza ngesikhathi. Okumbekela kakhulukazi ukuthi ngibe khona phakathi kwenu. Ukuthi uJesu uyinkosi empilweni yami. Amen. Ngalokho nje kukodwa uNkulunkulu ngokumbonga nje nangakho lokho ukuthi usavuka usathi uJesu uyinkosi empilweni yakho. Usamvuma enhliziyweni yakho ukubonga lokho usuku nosuku ngoba phela uhambo lolude kakhulu luyaqhubeka. Amen. Ake ngiyichaze nami ngoba ngeze mhlabanye abangazi ngubaba uNgcobo lapha yakambisa babonge kumnako nje unakelo uNkulunkulu lapha kabisa. Amen. uJesu ayisize impilo yami esuku kakhulu nje kakhulu mhlawumbe ngizokuthokoza nje ngokukhonza inkosi. Wenza kukho nje disappointment nangodila. Amen. Noma zikhona izinto kulezi insuku ukhala ngerandi ukhala ngomnotho. Bengibona ukuthi ayiqali manje indaba yokuba yento ngaphela sakula kusho njalo. Yeah. Kusho sesathi ngalisimo ngo50 cent ikabheda. Uthi lamanje abantu zwile ukuthi isimo sesikubhukile sesu60 cent. Kodwa uyabona kwakukhala nama60 cent. Ethi incwadi yomshumayeli akukho into entsha. Lokho kwakukhona kona nje bazana. Amen. Ukuthi thina phansi isethu ukuthi leso simo sona kanjani. Ngoba ukwehla komnotho kwamandla erandi ngeke kusishintshe. Futhi asingashifa ikona thina siphile khona. Amen. Siphile khona. Hayi ukuthi ukukhona. Yeah. Nalesi simo sesikhona saqalisishile sesikhona. Lesingasijwayele ngoba bese sinawo sisamakhanda. Yeah. Besikhalisa amakhanda. Ngizona omunye komunye lapha ngasikhathi yabona manje wathi ngoma kwabona manje ngoma nje. Sibele sifana amabhakede sambe sokhamanzi. Ngoba nje manje ayasho ukuthi uyaphela.
ugesi mawuthole nje ngaphinda ngosugredile. Siyambonga kodwa uNkulunkulu usamile yena akaguquki ngaguqulwa ukuthi izimo ethile zikhona izimo nathi-ke bazalwane-ke singaze sihambe nazo kakhulu sisithathiwe sekulezi izimo njengakho lokhu ukuthi awukwazi ukuze noma manje nezokungeka kodwa isimo sakhe sisesimenyezela ukuthi sizosuka kusho ukuthi kufanele ihlale ayingekho ulime ukumabusa uhamba singalawulwa ukuthi umkanjani isimo kunengane lekade izohamba nokuhlaza ekuseni igijime yeza kumina ekuseni yathi mkhulu siyahamba-ke manje ngithi mina kusale kanjani ukuthi amanzi abenje kodwa kusho ukuthi uzowathola amanzi waphuma sephuma kumina uyathanda ukuzokhona angizoba ningi kakhulu bazalwane ngeke sibuke izwi lenkosi okuyibona inhliziyo kaNkulunkulu lapho ikhona. Tshela lovula uGenesis 12 indaba yami isekhona lapha ekholweni manje kunakhulu indaba yokukholwa last week ngicela ngifunde leli vesi lokuqala Genesis chapter 12 verse 1. uJehova wathi ku-Abrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiya kukukhombisa lona. Amen. Usho bani? Ukhuluma no-Abraham. Awuthi kuwena kusho uJesu. UJesu kuphela akamusha. Awukubona sombona eTestament. Sikhoze kudala wethu ubebese khona. Ngokugcina Yesu lenkosi zoyibona le ndaba ukuthi hayi yiyo le ndaba bezenithi ngaphandle abantu hayi wakumfundisi nje. No, uyageja uNkulunkulu lapho. Utshela abaJuda bathi engakaphili uAbraham ngezikho. Ushiya khuluma ngenkosi manje. Amen. Uthini ke? Uthi phuma uyayibala indawo. Phuma kuphi? Ezweni. Nakuphi? Nakuphi futhi? Nasendlini kayihlo. Uyayibona indawo. Usho ukuthi ufuna ukusebenza ngokukhulu. Amen. Ufuna ukuphuma. Hayi uzophuma ukuze babanye bayaphuma ukuze ngohlala kwama umfundisi. Bekudaleka inkinga. Akaphumile ngenhliziyo. Ngoba le ndaba ngebazalwane. Ifuna ngaphakathi yomuntu. Uthi uhleli nabo ukuphumile bona. Abantu bathi phuma athi umuntu aphume kimi. Usibona ngasho ukuthi enhliziyweni yakho wena ukhona okunye uhleli lelo lizwi ngoba ngeke usaphuma manje uAbraham wayikhishwa ngani wena uzohlala kuleli yena nabantu kodwa futhi uphumile kuloko indlela ozokwenza ngayo izokhombisa ukuthi uphumile kuloko bathi wena uphila yini wena uphile kanje ngoba uphumile bakuze kuthule emsebenzini wa-ekha ngenye indlela kanti uphumile zintathu bezindawo ey'shiwo kwasezweni lakini endlini kabakwabo bathi ezimbisini ifamily kusho ukuthi uyahlala efamilini kodwa uphumile ngoba ngeke ungaphumi ngoba naku ufuna ukunazo usuphumile hala khona bazi bakubonza lo muntu engathi uphumile akekho amen sakhuluma ngayo Siyabonga Jesu. izwi kaJehova la hayi nomuntu afike kuye phuma ezweni lakini ngeshotsheni mhlawumbe ngenze ko-anti omalume wakhe phuma
siyakulela ngizokukhombisa kulona Amen. esasho umzalwane wasekwedlule ukuthi uphuma akazi la izona khona umuntu ozokhombisa indlela ubani uJehova usethini-ke ngoba kusho ukuthi fanele uqale kuphume bazalwane uzokwenza usephumileke usethi uzokwenza njani uphume Ngiyakukwenza isizwe esikhulu ngikubusise ngenze igama lakho libe likhulu wena ube isibusiso. kusho ukuthi soqala ube isibusiso usuphumile Amen. uqala ube isibusiso uwini ube isibusiso uphumile kubona uphumile kwenza baze bathi bona hayi sicela ukwenzelwa wena izinto Amen. lesi ngisuqala ukubhayona Amen. ngoba uphumile abasho ukuthi no ngathi noma zami ukuthi bakwenza ukuthi ube nabo Yeah. kuloko bayikona wena uthola athi uphumile Yeah. bayakwazi abantu ukuthi babuyele kuwena uNkulunkulu abenze babuyele kuwe Yeah. Amen. seyiprove uNkulunkulu ukuthi iqiniso lelenzeka kuwe Amen. Amen. yabe sifundele incwadi kaJoshua khona sizobona kahle ukuthi uAbraham usukaphi incwadi kaJoshua 24 verse 16 Joshua 24 verse 16. Abantu baphendula bathi oh okay awukupela ngasendla khona la nje awuqale khona qala ku-13 verse 13. Nganinika izwe eningakhandlekanga kulo nemizi eningayakhanga nihlala nokho kuyo niyadla ezivinini naseminqubeni eningakutshalanga manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso nisuse onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo phesheya komfula naseGibhithe nimkhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova khethani namuhla ukuthi ngubani niyakumkhonza noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo bese ngaphesheya komfula noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. uyayibona bekuphi lakhe Amen. hambo Jesu awubuyele ngasendla khona ufuna siyibambe kahle le ndaba ukuthi isuka lapho ya ube seka 2 yena uJoshua 24 Verse 2. Verse 2 funda kanje. uJoshua wathi kubantu bonke usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi oyihlo bahlala endulo ngaphesheya komfula uTera uyise kaAbrahama noyise kaNahori bakhonza abanye onkulunkulu. usuyabona bakhishelwana uNkulunkulu ufuna ukudila nawo yena kungekho izinto zombili Amen. Abraham wakuthiwa kaphuma uphumela ukuthi uNkulunkulu abuye yedwa Amen. uphume endlini kayise Amen. sesizwele ukuthi endlini kayise bekwenziwayo Yes. lafika izwi kaJehova lifika uAbraham Amen. lathi phuma ezweni lakini nasendlini kayise yabona uyise-ke ubengakambuleli Amen. kulesikhathi samanje njengoba ngishilo wathi ungaphuma uhleli uphuma uzibona kade ayiphumile ungabi nabantu basekhaya Amen. iqiniso lakho nje abanazo kuphela wena uhamba noJesu abanye-ke ungongele usheshe abalungisele izinto kusho yona ifemile
uthi omunye mangumlalele uMfundisi azothi inkinga abhekana nayo kwathi indoda la ekhaya mazenziwa ziyalimala ngcono lisuku uhamba. Amen. Ngoba usho azenzeki kahle. Ukhona umoya ahamba ngawo. Phezulu umoya omubi. Ngiyayizwa ke leyo. Sekuyacanga sekufanele ayikudlula ncane awuthola nje nomuntu oqasha. Ngoba kusho ukuthi inamandla le ndaba. Amen. Ngoba ibamba kahle inamandla. Amen. Isiphazamisa ezinye izinto. Wamkhipha uNkulunkulu uAbraham entshela ukuthi akakaphume ehlotsheni. Ngazi nehlobo zabanzini. Yini ngathi sisekhaya. Kuke lokuhlobo lehlobo. Abantu bakho abalekho. Kodwa sahlala ndawo. Amen. Washaya ukuthi kodwa ngoba ngiphumile. Uphumile ngenhliziyo right. Amen. Mina nginga. Amen. Uma belibinkinga mina ayangina. Ngoba izwi lenkosi Phuma. Ngophuma ngenhliziyo wathi fakuze uphuma umzimba losala. Ngoba ukuyele khona. Ulula kakuyele ngoba uphuma wena. Ngoba umqondo wakho azophuma ulandela lothi Phuma. Amen. Uzokwazi ukuthi uphume ukhona. Yes. Ngoba ngifuna ukuthi nithi bazalwane kuthiwa bazalwane ngabalungile. Baqoshisa abantu emakhaya. Asuka umuntu asuka ohlala nomthama. Aliyosha livi. Mhlawumbe usazoqeqesheka uNkulunkulu aqeqeshe khona la ekhaya. Amen. Omunye ke ubani ukuthi uNkulunkulu ashesha umsebenze. Ahle ahlihlise ukuthi vese abamdinge eduze ngoba uphazamisa inhlelo zala ekhaya. Engashongolo. Siyaphazamisa engashongolo. Kwa abantu lapha. Phuma ezweni lakini nasehlotheni zakho. Nasendlini bayini. Uyevela uNkulunkulu akukhombisana. Amen. Umyalezo usho njalo namhlanje ukuthi awuphume. Okuzowahle umzalwane ungasuki lapho ukuthi kanti ayangisahlangana ngalokho ngokudala kanjani. uNkulunkulu uzokusiza endleleni. Wenza uphume physically uphume nje nawumzimba. Wonke ngenxa yokuthi uNkulunkulu esebenza kuwena. Amen. Kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi uzophuma inhliziyo uhambe noNkulunkulu wakho uhleli lapho boze bakuvume. Amen. Kanjalo uyaphila lento yakho. Yeah. Hayi kodwa ngeke ukukhulu. Hayi basho kanjalo. Hayi ngeke. Kulo nomunye laphana. Uyakhuluma usho umthandazo wakhe ngoba ushona besho. Yazi noma ngisho ukwenzakalayo. Yazi ukufa okufanele. Bathi noma iqedi lapho. Ayigcini lapho. Lento yakho. Ithi mawufa unani? Hayi unesona sibhisayo. Yazi unesona sibhisayo. Hayi obelwa Jesu. Akutela mina ngikhuluma nepoem yakho kwaDisho. Ngesikhulume ngayo uzofeyizini. Kodwa indawo ongafuma ukufika khona. Phuma mzalwane. Ukuthi fanele thina sihambe. Sithatha Yeah. Amen. Lesikhathi size sakhala nokusho ulokhuza elisha wathi yoze beyiningi. Lidla ukuthi eziningi. Ubani? UNkulunkulu. Landeleni yena. Uma kuNkulunkulu Jehova, landelani. Ukuthi akufanele ukuthi ngizongcisa amawele bayabafana. Amen. Fanele uJesu ayisize impilo wenzele ukuthi uthembeke. Amen. Lento ezokhona. Yeah. Hayi ukuthi awuzohlaseleka. Abanye abantu bacabanga ukuthi thina asibi nazo. Ukuthi izinto zethu zikhona elwayo. Yeah. Sihambe kube ngathi akhona. Yeah. Uhambe ngathi indlela yikho.
Amen. Kanti uphethe leli izwi elithi ubani ufukwanisa noKristu. Yeah. Ngakulamba baningi izinto. Ngilapho. Yeah. Kodwa usuthi noma ngilambile kodwa angizolambela kwenye indawo. Ngizolamba ngikhona. Amen. Enkosini. Amen. Amen. Asuswa indaba. Hey, Zami. Asuswa indaba. Indaba. Lo Abraham yamhlasela leyo indaba ezweni. Wayehla waya kwenye indawo. Lo sekwenzeke izinto. Washo uNkulunkulu khona. Amen. Unaye nje. Lapho ekho. Amen. Asikhonze uNkulunkulu. Yeah. Yena yedwa. Ngiyakholisa nje bona ngiyakwangishupa kakhulu. Njalo lokho babathi bathiwa abesifayisi. Asihambi nakho konke. Yeah. Amen. uNkulunkulu asisize. Asithandazele ukuthi nje uNkulunkulu asisize. Sikuwena yedwa nje. Hey, Zami. Phezu kwendlela ezinto esizwayo. Amen. Ziyathusa lezi zishuma. Hey, Zami. Lethu sibone indlela phela ngeke senze. Hey, Alilunga nje. Ikhona ukwenze njalo. Abanye abantu bafuna nje ukufaka induku yami ngempela. Kuthiwa ngempela lapha ya. Uthi mina manje ngoba ngiyakhona. Kufanele siyakhona ekhaya. Amen. Ngoba kaJesu. Yeah. Amen. Waye ukuthi basuJesu wabo. Kodwa wabo nabantu. Yeah. uNkulunkulu dala indima mawuzobe eKristu. Amen. Phuma ehlutsheni zakho. Amen. Phuma nasezweni. Yeah. Bayibona izinto leyo unyaka na. Amen. Ayeke. Jesus. Bayibona sosibala sodle emakhaya. Jesus. Kodwa imali kuthiwa yini? Yeah. Sodla thina. uNkulunkulu uyaprovide. Yeah. Amen. Phuma. Hallelujah. Phuma. Rembona utshele baba Abraham. Waphuma yena. Waphuma ngisho ngoba noma wayehleli wayezophuma ngoba uNkulunkulu uthathile ngalapho. Waphuma. Jesus. Waphuma. Usuvumile nawe. Phuma hamba. Yes. Hamba nje ngokuba ulalelile ekuqaleni ukuthi mathiwa phuma, uphuma. Yeah. Uyashiyana uJesu manje umamukele. Hamba. Usonke indlela yonke nayo. Amen. Baphuma. Amen. Bazalwane bami siyaphuma. Hallelujah. Bese kudilwa nathi ngeke ngasho indaba. Ekudilwe nami ke sengisehlulile. Sengiphumile. Sekhanjwe endleleni. Sengibanjwa kanje. Umsebenzi wethu nathi. Yeah. Sithetha. Yeah. Hayi asambeni. Asambeni. Kwemuphi kwenzakaleni. Yeah. Lo muntu khona la iphume khona. Emini. No, ukuthi yabona njengoba Amen. Yeah. kodwa wena phuma. Uma uphumile kuba kukhulu ukuthi sikubambe ngempela. Yeah. Ngoba ufika uphumile. Yeah. Amen. Siba. Sekudilwa nathi nje ukuthi siphumile. Hallelujah. Noma ishobo lesihlangabezana nayo egameni likaJesu. Yeah. Ukuthi siphumile. Amen. Yes, Jesus. Hallelujah. Jesu. Phuma. Ntshongweni. Hallelujah. Ezweni. Phuma nasemndenini. Masuphumileke. uNkulunkulu uzokunikeza izwe ongakhandlekanga ngalo. Unike nemizwa futhi ongazange nhlobo wayakha. Haleluya. Kodwa ngihlala kuyo. Nidle esivinini nasemqomeni. Engingakutshalanga. So now izokuthi ke ushima sengiphumile uyena uNkulunkulu afana ukuprovide wami. Amen. Ngoba uyena otheni angiphume.
sometimes ukuphuma-ke kuba nzima ngoba kufuneka uphume nakubantu abakondlayo bethi bokondla kodwa ubuphumile ngoba ukuphuma akubizi ukuthi kufanele compromise nevangeli ngoba nakho uthi ngizolala ngadlile ukhona ozongibeka ezweni engakhandelelanga ngizothi ngikhona ekhaya kodwa ngibe ngiphumile awu haleluya amen ake simele nyawo sithandaze sibonge very powerful hawu kanti kusho khona labo banenkinga yokuthi into zabazilungi nje ayihlangani izinto kanti ngoba baphumanga uNkulunkulu akabonakali ngoba usuphumile phela la ibonakala khona wabonakala kaAbraham wathi wena uyokuba ubaba wezizwe eziningi esekhuluma esephumile hayi haleluya isibusiso sehlela kuye esedecide ukuphuma uthi-ke uBamngcobo akufunakala udelele amakholwa angadeleli usuphuma physically ulwe nabantu ngoba uNkulunkulu abebemnene Labantu badelelayo beva bathanda. Amen. Hallelujah. Amen. Obakho wena phuma ukhona. Sibalamele. Siyabonga uNcwele. Thank you, Jesus. Yes. Mhlawumbe khona uthi namhlanje ngiyaphuma. Ufunakala ukuthi ungabaze. Uzokhuluma into esenhlizweni yakho manje. uNkulunkulu uzoba nawe. Ukhona usho njalo. Uthi mina ngiyahlukanisela uKristu. Kulo yami nginikela uKristu. Ngoba yona ndlela yokuphuma leyo. Yokuthi umuntu athi Jesu ngiyayinikela impilo yami kuwe. Oh hallelujah. Uma ngabe sengiyinikele kuwe, wena Nkosi unamandla okuyilawula egameni likaJesu. Nkosi omunye athi Nkosi ngidayisile ngevangeli angiphumanga ngoba bengincengile. Angibonalanga evangeli ngoba bengincengile. Befanele ngiphuma ngangaphuma. La ngikhona akabonakala uNkulunkulu. Ukhona usho njalo ke esithandaza egameni likaJesu. Kwamisithanda sakho la ukhona. Yes, egameni likaJesu. Nkosi ngibusise wena uphamisa isandla. Hallelujah. Hallelujah. Sibalamehlo egameni likaJesu. Phuma. Ngicela uyayibona le nhliziyo, uyayibona nale nhliziyo, uyayibona nale nhliziyo. Uyayibona le nhliziyo. uNkulunkulu Ntshongweni kukhona abantu njengamanje abanqumayo enhliziyweni yabo. La bekhona Nkosi bayanquma bathi ngiyaphuma. Ngoba le ndaba ayibizi ukuthi siphume, kodwa ibiza ukuthi ngiphume. Ungaphuma wedwa basala abanye. Umkalothi wathi sephumile kwasho ukuthi inhliziyo isele. Uphume ngesidumbu wasala inhliziyo. Oh hallelujah. Kumele qala kuphume inhliziyo yokuqala. Engathi namandla lento yokuphuma kwenhliziyo. Ngoba yenza ukuthi nenyama nayo iphume. Uyambona loya Nkosi, uyambona loya egameni likaJesu. Baba sikukhuluma kwakho Nkosi kuseni. Inceku yakho moya ngcwele. Hayo Nkosi wambule. Umlezo mangalesa. Awu siyabonga babona mama. Ake sibonge siyibandla. Bonke uNkulunkulu. Nawe onqumayo ukuthi namhlanje ngiyaphuma. Khuluma uthi Nkosi ngiyaphuma namhlanje. Ngiyaphuma ngiyahlukanisa namhlanje. Siphakamise izandla zethu kuwe Nkosi. Siyahlukanisa baba. Siyahlukanisa. Ngoba uAbraham wathi mayesephumile waqala wakhuluma. Wathi esephumile wakunika direction
wathi sephumile wamtshela ukuthi akenzeni. Oh hallelujah. Awazi ukukhuluma sikaphumani. Awazi ukukhuluma umuntu engashiyanga. Oh yes. Sithembe wena. Themba mina ndedwa. Oh hallelujah. Busise manje. Busise loya, busise kaloya, busise kaloya Nkosi. Inhliziyo yakhe uyiletha kuwe. uNkulunkulu wethu onakala. Uyaphenduka kuwe Nkosi. Uyamkela ukuphenduka kwakhe. Hawu haleluya. Wena Nkosi ohlola inhliziyo. Wena obona ingaphakathi lomuntu. Egameni likaJesu. Siyabonga. Zaze zankulu izinto ozenzayo uma umuntu ephumile. Zaze zankulu izinto ozenzayo uma umuntu eshiyile. Oh hallelujah. Sithemba wena. Oh, ngayo yonke inhliziyo. Sithemba wena Nkosi. Ngayo yonke inhliziyo yethu. Oh yes, você só anda na hora com o culinário. E também ele na tira sua casa. Isso não pode ser.